Hello everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Stories and namhlanje sikhuluma ke ngoGcina Mazibuko ongunkosikazi kaSabelo Mkhonto weMakoti Are You the One, okuyishow ke edlala phana kuMzansi Magic. Kule show ugirlfriend noma ke ufiance uyaye ayohlala kandoda for 21 days with ke ifamily kamyeni noma ka boyfriend, just ukuthi abone ukuthi ke baphila kanjani nanokuthi angakwazi yini ukuthi ke ahlale nabo. So guys, uGcina Mazibuko is one of abantu ababe kuleya episode noma ku season 1 weMakoti Are You the One. So ke ushare ivideo yakhe ye baby shower laphana ke ku social media after ukulahlekelwa umntwana last year, if I'm not mistaken, but ke uNkulunkulu sebuye wambusisa and abantu ke ku social media bambongele, bamjabulela and they are praying for her ne protection nje yakhe kanye nomntwana. Nathi ke we wish her all the best kanye nefamily yakhe yakwaMkhonto. That bring us to the end of this video. Do leave